Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ubanjwe esekukuba insizwa yeqiwe injabulo ngesikhathi uKhuzani eperforma kwenye izindawo uphongole Ntumbane ngomsombuluko lapho bisho khona ukumqeda ngokhisi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala isijonele likhasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela ke ungilandele ku Instagram @zwide_media. Ubanjwe ekukuba insizwa bisho kumqeda uKhuzani impungose ngokhisi ngesikhathi enandisa kwenye yemcimbe ebisophongolo ngomsombuluko. Kuthiwa kusize abebeseduze abayibambe isisho khona ukumqabula lensizwa. Kanti ke lo mkhuba kusiwo oqala njengoba nembangi yakhe umthandeni Manqele kwaye kwamehlela ngesikhathi eperforma kwenye yezindawo. Kwasuka insizwa ke eyeqiwa injabulo yamdumela ngokhisi. Abantu basale bemangele ngawo lo mkhuba. uX Mgwegwe ezinkundleni zokuxhumana uthe ayi ningabizi abantu abayizitabane ngamajongo niyasiphoxa liki ijongo elingankonkoshela enye indoda lifuna ukuyiqabula udoti nje lento. Unduke ebandla acela ukwanda Makhoba uthe lo mkhuba uthanda ukwanda but ke uyohamba ngelinye ilanga engene mazinyo isibhakela ngoba lento ayikho yinhle ingumsangano nje akeze kusigwebo khona ezobona. Maningi kakhulu ke bafowethu ama comment khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalo loludaba ukuthi wena ucabangani ngabalandeli abafuna ukuqabula abaculi uma bejabule kakhulu.